everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi Soap Histories, and today I'm talking about QGEBERHA the Empire. Bagithi kunzima kakhulu. Uzimkhitha unembeza ulokhu umuthi thasi nje. Ulokhu nje umuthi thasi. Ngapha umfowabo kaLuzuko uyamsola ngokuthi kahle kahle uyena obuleli Luzuko. Kodwa into enzima ukuthola ke ubufakazi bokuthi uyena ngempela. Yes guys, postmortem will confirm kodwa will confirm ukuthi ke ikhonto eyenzekile ngoluzuko kodwa akekho futhi obonile ukuthi ubani ke owanika upoison uLuzuko and abakwazi ukuprove lokho. uNozuko will make a way to uhlumelo ngoba shem cha yena akafuna ukuyibona ehlupheka bathi ke uthula ne final sign ama divorce papers just after Luzuko and his siblings funeral. On the other side uZimkhitha will finally tell uNtando iqiniso ukuthi ke uzalwa umsimelelo akazalwa ke ubaba uLuzuko. Uthulani ke nohlumelo u gang over Zimkhitha and the tears reveals ukuthi ke uzogcina engasafuni kwakuphila lokho ngapha umndeni ngapha ke izipoki nazo zibhizi ziyampokela kunzima kakhulu ke bakithi lapha na ke kuZimkhitha. That's all I have for today. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi ke wena ufuna kwenzekeni kwamxenge umfowabo ufuna ukuthi take over everything or ufuna ukuthi ahambe baqhubeke bayiphilile ngokwabo. Bye. Hello everyone.